Asibingelele ababukeli bayi-Black Live TV, igama uMiss Mamelo akaZondi. Kanti-ke sikhona la ehlelweni lethu-ke njengamanje ngiseke ngokwey'gameko-ke. Uyazi ukuthi ngibe ngihleli esigqeni sasitofuza, bengihleli ngale, namanje ngisahleli la futhi-ke khona esigqeni sakho sitofuza sizwa zona-ke indaba yezigameko. Asiye sizwe ukuthi iyona yiphi into yamehlela, sithole nokuthi ngabe usehilile noma mhlampe iyona yiphi futhi indlela anga-advise-a ngayo umuntu osekhaya njengamanje kuyinto eyamehlekela yena, wafundani futhi lapho. Sawubona sesinjani? Yaphela njani? Ngikhona. Ngifisa ukwazi ukuthi sithini isigameko sakho, hlampe futhi ungasho ukuthi ubani wakabani and isiphi isitori sakho ehlele. Ukhuluma noMimi wakwa-Farouk. Ngibe nenkinga la sisi. Ngahlangana nomuntu wesilisa. Usonta kwaShembe. Wathi uyangithanda, ufuna ukungenza unkosikazi wesibili. Abese yangithatha-ke eyongi-introduce kunkosikazi wakhe wokuqala. Unkosikazi akhombisa ukuthi hhayi akanankinga. Okay, ngethi ngelinye ilanga ngiphuma emsebenzini. Emsebenzini ngiphuma ngabo-8 kanje. Ebusuku. Ngithi nje mangingena ephasejini liya ngasekhaya, ngihlangane nomuntu angishaye ekhanda. Ngikhale ngithi hayibo ngenzeni ngishayelwane. Hhayi bangiphushe bayongifaka egeyithini ekhaya kuthiwa singene ngaphakathi. Baqhubeke bangishaye. Ngibuza ukuthi kanti ngenzeni, ngitsheleni ukuthi iphutha lami libe laphi ngishayelwane. Hhayi baqhube bangishaye bangikhahlele ngize ngilimale ekhanda. Hhayi ngibese ngiyamemeza-ke manje ngiyakhala bangivala umlomo bathi kush. Yazini sithunyiwe khona osithumile ukuthi asizokubulala. Kodwa manje ngoba sibona umuntu esimaziyo, vele ukhokhe imali engango-15,000 sizokuyeka. Angithi mina ngizoyithathaphi imali engaka ngoba manje inyanga ayikapheli. Bathi hhayi sizokulinda kuphela inyanga bese siyakunikeza, bese uyakwazi ukusinikeza le mali. Ngithe mina ngizoyizama noma ngingakwazi ukuhola imali engakho ewu-15,000, kodwa-ke ngizoyizama ngize ngiyithole, ngizokwenza sure ukuthi ngiyanika makuphela inyanga. Babese beyangichazela ukuthi hhayi sithunywe umnakwenu. Umnakwenu uthi asizokubulala. Kodwa ngoba manje siyakwazi, ngcono ukhokhe le mali, thina sizophuma siphele kuwena. Labantu uyababona noma awubaboni wena? Angibaboni, bazifihlile. Okay. Angibezwa nangamazwi ukuthi ubani. Hhayi-ke bangiyeke-ke. Hhayi makuphela inyanga ngempela ngiyizame imali ngibanikeze lo 15,000. Lo bhuti aloku eqhubeka-ke ngilandela ngize ngimtshele ukuthi mina manje nginenkinga kanje. Unkosikazi wakho ungithumelele abantu ukuthi abazongibulala. Akangifuni. Athi hhayi ayikho leyo nto, ngimkhombisa ikhanda ngoba wayengabonanga, ngimkhombisa ukuthi ngilimele yabo. Sengize ngagunda emaceleni. Ngashiya phezulu iy'nwele ngoba ngilimele ekhanda. Hhayi. Lokhu-ke athi hhayi uzohamba ayokhuluma naye unkosikazi. Hhayi unkosikazi abe umuntu o-right. Hhayi ngelinye ilanga lo bhuti angithathe ngivakashe unemizi ewu-2. Unkosikazi wakhe uhlalaphi? Emakhaya. Lo mdala yena uhlala yedwa kulo la eThekwini. So angithatha angivakashise kulo muzi wakhe lo la eThekwini. Kanti unkosikazi wakhe uzofika engashongo ukuthi uyeza. Kwangabo 7 kanje. Sifika naye lo siphuma edrobheni. Ngafike ngibhizi ekhishini ngiyapheka. Hhayi angiphoce ummese engangiqoba ngawo anyanisi. Afuna ukungigwaza ngalo mmese. Hhayi bese ngiyawubamba lo mmese. Siquthisane ngalo mmese aze asikeke esandleni. Ngiwuphuca ummese bese ngiyawuphula ngiyowulahla le. Hhayi abese edonsa izitsha-ke ngishaya ngezitsha engijikijela ngezitsha. Umkhwenyana wami akezwe ukuthi lo uyangishaya ngala, akakaboni uhleli ekamereni mina ngisekhishini. Ezwe ngoba sekufa amaplate ukuthi hayibo khona into e-wrong eyenzakalayo. Hhayi-ke ngempela agcine esephuma ezokhuza, afika amkhuza. Hhayi
ngiphume mina ngibaleke, ngikhambe ngigoduke ngiye ekhaya. Ngigcine ngisinde kanjalo-ke kuyena. Manje angazi okukona kona kufanele ngikwenze, angazi noma uthi ungixolele mayesho, uyangiyeka, Ya. uyavuma ukuthi ngibe unkosikazi wesibili, kodwa manje angimthembi. Yena ubaba wasekhaya uthini ngalo lolu daba? Mhlawumbe beke wanihlalisa phansi nobabili? Akakakhulumi nathi sobabili, kodwa sekhulumile naye wathini lona, wathi akasenankinga nami. Kodwa manje angimthembi ngoba Uyingozi. uyingozi, ukwazi ukungithumelela abantu, phinde ufuna ukungigwaza ngommese, yabo, angisathembi lutho. Angikwazi ikona kona ekufanele ngikwenze ukuthi ikuphi. So nina nisholo ukuthi kule nkinga ekhona nisaqhubeka naye ubaba niyathandana? Ya, sisaqhubeka naye, siyathandana. Umama yena vele usaqhubeka uhlala le emakhaya? Usaqhubeka uhlala le emakhaya. So ubaba nje Kodwa manje iy'nkulumo zakhe, like make wezwa ukuthi ngikhona, akakhulumi kahle. Ngokuthi ungidinga ngifile. Mayesho kwabanye kodwa-ke phela abangani bakhe. Kulo umkhwenyana uthi u-right. wena yini mhlawumbe ucabanga ukuthi ingakusebenzela njengamanje kule nto ekwehlakaleyo? Yabona nje ngi-confuse, angazi nami ukuthi ikuphi ekufanele ngikwenze ngoba phela umkhwenyana ngiyamthanda. So nje umuntu ongahilile kule process Naye uyasho ukuthi okungcono akabulele yena-ke kunoma abulale mina. Ukuthi angangifela nokungifela, ngiyakwazi ukuhlukana nami. So manje kuyona yonke lento eyenzakalayo-ke weyena-ke uthini? Awucabanga ukuthi mhlampe uthi uhoxa kancane mhlampe balungisa iy'nkinga zabo? Hayi, ngeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi. Nawe kusho ukuthi ungancamela ukuthi nje Hayi, ngcono kufiwe makufiwa-ke, kulungile. So nje awuhilile kusho ukuthi le nto? Hayi, angihilile. Ngoba akakezi kumina, ngikakahlali naye phansi asho kumina ukuthi uyaxolisa. Ugcina ngokusho umkhwenyana wakhe ukuthi uyaxolisa. Umkhwenyana lo akaza kulobole noma usacela ukuthi abe unkosikazi? Usacela. Okay, wena wavuma. But usacela kumamkhulu namanje ukuthi ucela ukuthi unkosikazi. Umamkhulu-ke manje ula khona eseqala Kulo sengithumelela iy'gebengu ukuthi azizongibulala. Manje uthe useqala ukuba right ne? Usho njalo mayekhohlisa umkhwenyana wakhe uthi u-right, kodwa mayekhuluma ebanganeni bakhe uthi ungidinga phansi. Wena nje emzimbeni-ke njengamanje waphela abanye abantu bayabasebenzisa imithi, awucabangi mhlawumbe? Ya, seke wafaka umuthi vele phansi kombhede wabe sethi ufakwe yimina. Hawu. Wahleka-ke lo ngoba uyazi ukuthi ngalelo langa mina vele angihlali lapha. Yena kusuthi wayezitshela ukuthi ngihlala khona full time. Lo wayengekho esemsebenzini, afika ngilanda ekhaya, abesefika nami endlini. Futhi naye kusuthi lalimtshela igazi ngoba vele wathi ungangeni la endlini ekamereni. Khona into engingayizwa kahle. Vele-ke unabantu abadala umkhwenyana. Ngithi hawu yini ongayizwa, athi angihlale e-sitting room, angihlale e-sitting room. Abuye angivulele kwelinye ikamera elingasebenzi. Athi angihlale khona. Hayi, ngihlale khona. Athi mayithi ubheke uphaqa phansi kombhede, hawu, nangumuthi uboshwe ngoplastic. Namafindo awu-2. Izinto zakhe bezingaphansi kombhede azisekho, zisusiwe. Kanti vele kade ekhona umamkhulu lo. Lo ongahlali. So mayemfonela-ke mbuza ukuthi hawu, owani lo muthi obeke phansi kombhede? Avela akhala athi uyabona-ke, ufuna ukuletha umfazi ozosihlukanisa, uyena lo sefake lo muthi. Kanti wena vele avela amhleke-ke ngoba manje uyazi ukuthi mina bengekho. Vele mina ngifika la ngingaphethe lutho. So wena uthini-ke kumuntu osekhaya mhlawumbe njengamanje obukela lolu hlelo ngodaba lo mamkhulu nokuba sesithenjini nje? No, hayi, into engingayisho nje ukuthi kunzima ukungena esithembini ngoba uhlangabezana ney'nkinga ey'ningi, uthunyelelwa iy'gebengu, imithi ngala.
Kumanje mina ngigwazwa iy'bhobo engingazazi ukuthi iy'bhobo zani. So nje kunzima ukuba sesithembini. Yeah. Angimfiseli omunye umuntu ukuthi angene esithenjini. Ngi-right mina. Kodwa wena uthi nje usaqhubeka Hhayi mina uyamthanda ngeke? ngisaqhubeka. Ngisaqhubeka. So kodwa umfisela omunye umuntu angene kule Hhayi nto. angimfiseli ngoba mina ngithwale kanzima. Mhlambe omunye umuntu ngeke abe naso lesi sibindi engibe naso. Oh ya ngiyakuzwa-ke manje. Uthe nje hhayi awukakahili but nje uyaqhubeka. Ya ngiyaqhubeka. Isona isigameko sethu sanamhlanje lesombukeli khona lapha ekhaya uzwile umamkhulu uthi kubaba u-right but ke akukhombisa ukuthi u-right ngoba usenza izinto ey'thumelelwa umamncane ngezinto ngoba nakhe ngafuna bathandane but ke uthi umamncane uzoyibambishisa ngoba akayindawo ukhona umane kufofayo angithi usho njalo. Yebo ngcono kufofayo. It's the Black Life TV.